Sanibonani, igama lami uLungile Khambule. Ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sinesibalo nje esihlangahlangene esithusayo, bosibhekile nje ujahile. Sizoyenza ukuthi nje ubaleke ukuthi hayi mina ngeke ngikhona ukusimela isibalo esinjena. Kodwa ke namhlanje yimi nawe ke sizokwazi ke ukusihlazulula lesibalo. Othi sizoqala ngokuhlanganisa phela lezi ezifanayo. Abo x sibahlanganise babe into eyodwa. Abo y sibahlanganise babe into eyodwa, abo z bahlanganise babe into eyodwa. Uyabona ke? So bhala ke 5x sisuse 2x sesibhalile ke abo x siye kubo y sithi plus 7y plus 3y. Sesicedile ngabo y siya kubo z plus 8z suse uz. Bese ke sigcina plus 5 singakhohlwa ukumfaka naye plus 5. Sekaxaxa ke manje ukuthi okay nabo x nabo y nabo z sesingakwazi ke ukuxazulula kalula lesibalo sethu. Uyabona ke siyazi ke futhi u5x mosusa u2x kuyosala u3x. Kuyafana lokho nokuthi sithini sinabo x aba 5 sifuna ukususa ababili kuyosala abo x abangaki abayi3. Yabo? So bhala ke sithini 3x. Futhi ke bokubhekisisa kahle lo uyabona ukuthi kahle kahle siyenzeni sithathe u5 sasusa u2 ku5 kwasinikeza u3 bese ke sabeka ke ux wethu. Uyabo? Kahle kahle sisebenzise ama coefficient. Ama coefficient yile number lezi phela eziphambi kwama variables eziphinda phinda ama variables wethu. Uyabo? Lana ke u5 i-coefficient, u2 i-coefficient. Bangabe phela ama variables ayafana njengoba siyabona ukuthi abo x bayafana, sinabo x sisebenzisa abo x. Yabona ke bangabe phela ama variables ayafana sizosebenzisa ama coefficient. Bangabe fanele sisuse sizosusa ama coefficient. Yabona? Sothi 5 minus 2 sibeka u3 impendulo yethu bese sibeka i-variable yethu phambi kwale mpendulo yethu. Yabo? Ngakho ke sithini sisebenzisa ama coefficient. Angeke phela sivele sisuke sithi 5x plus 7y ngoba phela azifani u-x no-y. Sivele sihlanganise sisuse kulezo zinto ezifanayo njengabo x babodwa abo y babodwa. Yabo? Asiqhubeke ke basithi 7y plus 3y zosinikeza ngaki 10y. Siyabona ukuthi futhi sisebenzise ama coefficient. Sathi 7 plus 3 kusinikeza 10. Futhi kungakhohlwa ukuthi kuyafana ukuthi sithini basinabo y abayi7 sihlanganise nabo y abayi3 kuzosinikeza abo y abayi10. Uyabo? Kuyafana nje. Abo z abayi8 bese susa uz oyodwa kuyosala abo z bayisikhombisa abayi7. Yingani sithi oyedwa? Ngoba phela siyazi ukuthi phambi kwa z kuno 1. uz umele ukuthi kuno z oyedwa. Uyabona ke? Ngakho ke angeke sibhale u1 ngoba siyazi thina ukuthi vele kuno z oyedwa. Asikho isidingo sokuthi size sibhale u1. Uyabona ke? Kuyafana nokuthi ke basithi 8 minus 1 kuzosinikeza u7 bese ke sibhala ke uz wethu eceleni. Yabo? Sisebenzisa ama coefficient. Yabo? Bese ke sibhala ke lokho kulandelayo plus 5. Sesisi xazulile ke isibalo sethu. Yabo? Shoda nje ukuthi sibhale amaphawu wethu. Nakho ke kulula nje kanjalo. Ngiyathemba lokhu kusizile kuze sibonane futhi. Bye bye.